Ukhuluma ngezithi abaculi bomculo kaMaskandi sebesebenzise ithuba lokuvaleleke endlini ukunqanda ukusabalala kwe-coronavirus. Babhala ingoma enqinqa abantu ukuthi balalele imiyalelo kahulumeni emalungana nokunqanda ukusabalala kwaleli gciwane. Abaculi bakaMaskandi abazange bahlale basonga izandla nje bebukele izwe libhekene nenkiyankiya yomkhuhlane ohlalise libhujuzi umhlaba. Labaculi khona kubo uKhuzani Mpungose, u-Ali Mgube, uMzuvukile Jiva Zimnike Khanyeza, oJize Khulu, uNdlemnyama noSakhiseni Mseleku kanye noPhumlani Ngiga kaMahlalela Ntuli sebebhale ingoma eyazisa ngobungozi baleli gciwane. Umholi weqembu uchaza kabanzi ngale ngoma. Singabaculi bakaMaskandi sithathelele ithuba ngokuthi sidlulisele umlayezo emphakathini mayelana nalobhubhane eseqeda abantu umhlaba wonke. Sadlulisa umlayezo ngobuciko ngengoma ngoba thina njengabaculi umlayezo sidlulisela kalula emphakathini uma ngabe siwudlulisa ngokomculo. Kuhlangane amaciko ahlabahlosile kuleli noni eliphinde likhuthaza abantu ukuthi balalele imiyalelo yokunqanda lolu bhubhane okukhona kuyo ukuqikelela inhlanzeko. Isifo sithathwa kancane. Akukho ukufa okuncane kunokunye. Ukufa konke kuhlala ukufa. Into mayibulala kufanele siyisabe sonke. Sithi emphakathi wakithi eNingizimu Afrika qwashani nikulalele ukusho uhulumeni. Lengoma ichaza ngokusobala ukuthi bafowethu siyabona abantu benza amahlaya kuma social network bathi abanye mawunebale ensundu ayikwazi ukungena ngoba siyafutha thina siyaqhuma. Asiyekeni ukudlala ngoba ukufa lokhu asiwashi izandla sisanitize siyeke ukuthinta umlomo namakhala namehlo sifaka ama mask la izamfonyo sihlale sifake nama gloves ukuze sihlale siphephile. Kusenjalo uMaskandi ubukeka kuseyilona hlobo lomculo olusabhale nge-coronavirus. Umhleli nomphathi womncintiswano wabaculi bakaMaskandi besifazane izindlovukazi zikaMageba uDokotela Mezi Zulu uqophe ingoma ngaleli gciwane. Le ngoma ididiyelwe umphathi wezingane zoma uShobeni Khuzwayo kanti icula uklama kaMaskandi. Okubaluleke kakhulu ke ukuthi sihlanganeni sibe munye sibeke izwe lethu phambili. Abanye ke bayibathi let us put South Africa first ukuze sizokhona ukuthi sinqobe leli gciwane lale virus eselibheduke umhlaba wonke. I-coronavirus ishaye kwezwela kakhulu emkhakheni wezobuciko njengoba abaculi bephila ngamadili emiculo okumanje ahlehlisiwe ukunqanda ukusabalala kwe-COVID-19. Njengamanje kufanele ukuthi kusebenza kwezwe kuze kube mhla zingama-29 kuMbasa. Mbukeli ube nosuku oluhle.